Nebabukeli-ke baphawulile ngekukhothama kwengwenyama Goodwill Zwelithini. Bayede wena wezulu, ulala ngokuthula. Iziyalo zakho siphe zona zisekhona kuthina, sizedlulisela nakubantwana nezizukulwane nezizukulwane, ngoba kukhulu sifundise kona siyisizwe. Inhlonipho, ukuthanda abantu, ukuba nozwelo, sikufundile kakhulu kuwena. Sithi ahambe kahle, aphumule ngokuthula ubaba wesizwe sethu. Siyomkhumbula kakhulu, siwabonile amagelelo akhe amakhulu. Sithi lalo uphumule Ndlokombane. Kuyadabukisa kakhulu esikuzwe namhlanje. Uwile umuthi omkhulu, ngithi esizweni sonke akalale ngokuphumula ubaba wethu wesizwe. Kubuhlungu, umndeni awududuzeke, sonke siyisizwe asiduduzeke. Ngithi uhlanga lomhlabathi laliphumule kangeze lakhe. Uyibekile induku ebandla, sibonile ubuholi bakho obuhle esizweni sase-South Africa nasesizweni samaZulu. Ngithi ayelele kodwa iguqa ngedolo, izovuka uMdlokombane, vuka udla amadoda. Siyakhala siyisizwe samaZulu, South Africa yonkana ulahlekelwa unomthebe wesizwe. Sithi dudu esizweni sonke, sithi dudu emndenini, sengathi uNkulunkulu angaba nathi. uNkulunkulu akasusi ukuphila kepha uqamba amasu ngokuba oxoshiweyo akangabi umxoshwa nakuye. Amazwi atholakala encwadini engcwele kuSamuel wesibili isahluko 14 ivesi lika-14. Ngithi dudu kusizwe samaZulu, umndeni, nezihlobo nabangani.